nina besilo, nina benkosi. Empilweni yami selokhu nje kwathi njo angaze ngabona isithombe esipowerful ukudlula lesithombe engisifake kule video. Uma kukhulunywa ke ngefoto kusuke kukhulunywa ngesithombe sikanjena. Isithombe salapha unyazi lwezulu, inkosi uNkulunkulu wasekuphakameni, uNkulunkulu wasebuhleni, emkhona nesilo sakwaZulu, uMisuzulu, izinyane likaMdlokombane. Bebengena esibayeni lapha esigodlweni kwakhangela amankengane. Ngijabule kabi mangibuka lesa sithombe sipowerful. The statement is clear ukuthi uZulu ehlangene ebumbene ngokobuzwe nangokwenkolo, uhlangene futhi ubumbene. Into enhle ke lesesijabulisayo ke thina abantu bakwaZulu, futhi abantu abapromoter isinto abaphinde bagqugqumezela ukuthi asibuyele emasisweni, asibuyele njengoba sasiphila njengasendulo, njengoba esho uduma kahle mayethi ngibona kungcono silima amasima kithi, siphile ngokulima just like old days. Yona ke mina into engiyifisayo, kuyangithokozisa ukubona isilo kanye noNkulunkulu wasebuhleni beshuthe kade kanye behlanganyele ndawonye. Kuyacaca ukuthi ikusasa kanye nesithombe sethu siyisizwe sakwaZulu asoze sanyamalala, futhi ikusasa lethu liqhakazile ngoba sinabaholi kanye futhi nabantu abasiphethe ababeka thina sizwe sabo phambili. Ngicela udlule ngo-like no share no subscribe.